Sanibonani-ke kuzo zonke iy'ndawo la kuzahamba kufinyelele khona-ke lelizwi elikhulumayo njengamanje. Mina igama lami ngelapha nje-ke uMjozana-ke ipromotha-ke leli-ke lo mculo wesintu kodwa namhlanje-ke ngithe ukwehluka nje kancane kanje ngoba-ke ngihamba lapha-ke nosisi wami awusomadoda-ke sisi wami-ke ngizocela ukuthi-ke ayichaze igama lakhe-ke. Sabona-ke sisi wami. Yebo sawubona. Uyaphila kodwa kuhamba kahle? Ngiyaphila nina njani? Hayi siyaphila kakhulu nathi nje sisonke kanye nawe siyabadada-ke namhlanje ke njengoba sikushiloyo ukuthi lapha uzoyichaza sizocela ukuthi nje-ke sibuze ukuthi-ke ingabe-ke usisi-ke ungubani-ke igama futhi nje-ke usiphatheleni namhlanje. Hayi, igama lami uZamokuhle Mtshali, khona la endaweni yaseNquthu kaNgedla. Namhlanje ngithi mangizo-advertise i-business le ebunhle buhle, actually not uku-advertise as such, ukuzonika abantu okudala befuna amathuba omsebenzi ukuthi kulo nyaka ka-2026 basangayishintsha impilo zabo, bayenze kwenzeke, bajoyine ibunhle buhle, basebenze, bakhone ukufisa iy'dingo zabo. Ngokuhlukahlukana kwazo semadoda-ke ngayithanda-ke leyo ukuthi-ke uzokhangisa kodwa ugcine-ke ngokukhangisa uphinde-ke uvule-ke namathuba omsebenzi ngoba phela-ke laphana-ke ibhizinisi ubuhle buhle wenza izinto benjani zibe zinhle. Semadoda-ke benjengonyaka muphi-ke ka-2026-ke unyaka omusha sha omuhle futhi-ke lapha unyaka kodwa-ke lapha-ke siZamokuhle Mtshali besicela nje ukubuza ukuthi-ke njengoba-ke usukhulumile laphana-ke ngebuhle buhle ungabe unaye umuntu-ke okuranela ibhizinisi lakho-ke ikakhulukazi-ke ngapha e-KZN-ke kodwa nje sizocela ukuthi-ke uqale usitshele ukuthi-ke uzinze kuphi kahle kahle bese usitshela-ke ngerana-ke yebhizinisi lakho-ke kwamanye-ke ama-province ngokuhlukahlukana kwawo. Ngiyabonga umbuzo bhuti Mjozana, ukuhlala ngiseGoli eLanzeria. So irana ingakho ngikhethe ukuthi ngize lapha endaweni yasekhaya eNquthu. Irana angabi nayo kahle kahle, so ukuthi ngikhethe le ndawo yikho ukuthi ngithole abantu abazoba khona abazosebenza, ngiphakamise nendawo nje yangasekhaya, abantu bangahlali phansi basebenze, sikwazi-ke ukuthi indawo ithuthuke kanjalo nabantu nabo baphakame. Bese sodlondlobala-ke abantu-ke lapha-ke ezweni-ke laseNquthu. Sanibonani webantu baseNquthu, sanibonani webantu baseDandi, base-Fred, samadoda uLundo amahlikihlekana-ke nokwanongoma eMnambithi ngapha awunako Bergville sihambe njalo sobabela le ko-Free State koQwaqwa Dumalanga molithenga dumalisa kawufela molithengi-ke sesiZamokuhle-ke Mtshali besifisa ukuthi-ke nje-ke ukusenabele kabanzi ukuthi ngabe-ke laphana ebhizinisini lakho-ke umuntu mayefisa ukuthola umsebenzi-ke lapha-ke kunguJanuwari-ke ngokukabuhle buhle ulandela yiphi imigudu mangabe efisa ukuthi nje futhi-ke akhangise njengawe-ke akwazi ukuthi-ke ebesebhizinisini ngokugcwele-ke wenza kanjani usilandise wena wabona laphana-ke ingane encane-ke esakhasayo noma esafunda laphana ukukhuluma-ke esafundayo nje usifundise kahle kahle ukuthi-ke uma ngabe ukubuhle buhle wenza kanjena uphinde wenza kanjena uphinde wenze kanjena usiphe i-algorithm. Ngiyabonga futhi bhuti Mjozana, kulula nje la kabuhle buhle, kulula nje futhi kakhulu. Ngizoshiya ama-contact number wami ekugcineni lapha abantu bazongithola khona, so uyajoyina la ebhizinisini, akuna joining fee, kumahala mahala ujoyina mahala, no interview, no CV, no ages. Mawune-ID nje kuyasebenzeka kakhulu. Mawuqeda ukujoyina and then kunamaphepha ozowasayina epolice station for i-security and safe. Kubalulekile vele ukuthi ikhampani nekhampani ivikeleke kanjalo nabasebenzi bavikeleke, akusiwa ama-fight by night. So maso ujoyinile uzothola i-training mahala, uthole okwakho nje ukuthi uphathe ibhuku leli engiliphethe, ubonise ama-customer, uhambe ubonisa abantu, uthengise ba-ode abantu and then uhambise ama-order kwibuhle bunhle, unike abantu bakunike imali yakho, uyi-cash delivery.
mawusebenze kanjalo uzabe usebenzile, akudingi ukuthi ubeke imali uzothi ufuna ukuyostocka, cha awustocki. Mawuse nje usunama customer seshilo njengoba nje nawe usushilo ukuthi ufuna iperfume ethile la ebhukwini, seku easy nje for mina lapho ke senginemali engizoyithola ke lapho njengoba usuyifunile iperfume. And siyahola ke kule business le yethu, kodwa ke futhi kumele usebenze ngokuzimisela. Cabanga nje uhlele ekhaya, ungagibelanga waye eGoli, kodwa imali nje uzoyithola ngoba uzofuna ama customer lapho khona nje ukhulume nabantu. Hawu uvula incwadi yakho, umuntu uzosho ukuthi mina ngithanda lokhu, mina ngicela ungitholele lokhu, nangempela uyakutholela, uyamnikeza lokho osumnike khona. Kune percent lakho or kune share yakho ozoyithola, okwakho nje ukusebenza ngokuzimisela. Yabona ke mina kuyo yonke lento lena ke nje uyichazayo ngiyifuna ke i-percent. Sayabathatha ke amancoko nje ke ngiyalifuna i-percent lami. Yabona ke mhlambe ke lapha ke omunye umuntu ke angabuza ke lapha ke sesuzamo ukuthi ke nakho ke sengirejistile ke la ekhaya, nami ngiyafisa ukuthi ngibe ingxenye ethola ke i-percent emsebenzini lona, futhi ngiyawuthanda futhi ngikhona lapha ke enquthu. Kodwa ke manje ke uyafisa nje omunye umuntu ke ohlela lapho nethezekile lapha ke ekhaya, simathatha ukuthi ke nje ke ezwe ukuthi ke lapha ke ebhizinisini ke ama product noma izinto eninazo nezidayiswayo, ukubala ama perfume, ukubala wena izimpahla zokugqoka njalo njalo ke iziphi naziphi. Sicela usithi nje qaphu ukuze ukwazi ukuthi sichazeleke ukuthi ke iziphi ke izinto ezingama products weni kwabuhle buhle. Ngiyabonga futhi Mtshozana. Ama products esinawo sikukhona lapha esikubiza nge-health and wellness, okusho ukuthi ezempilo. Lapho ke uyakhona ukuthola ukuthengisela abantu njengoba sesazi ukuthi izifo sezabaningi ke lapha ngaphandle eminyango, abanoshukela, abano high blood or cancer, ngibala ntoni na, zonke izifo ezikhona. Kube khona fashion, ezemfashion. Uyabona ke ama-bag, especially thina abantu besifazane ke siyawathanda ama-bag amahle futhi Mtshozana. Siyazithanda into ezinhle nje, siyathanda nokuzinakekela. Ama-bag, izicathulo, iziqoko, ama-earrings, kuningi nje angazi ngakubala ngithini. Kanjalo futhi nakwebesilisa sidlule siye ezitsheni, izitsha na kuningi nje kwaseyindlini. Uyakuthanda nje mawubhekile, uyakuthanda nje kuningi uyakuthanda. Bese sidlulela ke lapho ke sesindlala kahle eyindlini zethu, amakamera, uyabona imibhede, ama-curtains, yonke into nje sekuyabukeka nje. Futhi siyathanda ke futhi amakhaya abukekayo, izindlu ezibukekayo, ukuthi nje mawungena nje nawuthi Mtshozana ngiyathanda ukuthi uthole endlini yami kuhle, yabona. Nje kuningi okuningi nje abantu bazokuthola uma ngabe sebekwazile ukungithinta saxhumana. Siyabonga kakhulu ukuba sezwile ukuthi ke maningi ama product, khona izinto zokugqoka, zikhona izinto zokuhlobisa nje ikhaya, zikhona izinto zokuyiqhola, akhona ngisho amawashi, kuhlukene kunemkhiqizo nje eminingi. Nabafika bafisa ukubeka lapha na ojeqe babo, kunama cooler box, kuna yonke into enhle. Sikumadoda ke ngase ngayithanda le business yakho. Nami ngathi nje ke ngiyahamba nje ngizwe kabanzi ke mase siphumile lapha ku video ke. Kodwa ke omunye umuntu angibona uphethe ibhuku lapha, omunye afisa ukuthi angene lapha na ku website ke yakwabuhle buhle. Ingabe umuntu mangabe efisa ukuthi ke axhumane nani ema office eyisifundiswa, wenza kanjani? Uma ngabe kuthi mhlawumbe ke futhi ufisa ukuthi axhumane nawe ku social media, utholakala kuyiphi social media? Mhlawumbe nenamba yakho ngasiphi ukuthi ke utholakala kwinamba, kwenzakala kanjani? Uyafoneleka, uya WhatsApp ngokuhlukana kwawo noma ngokuhlukana kwakhona. Sicela ukuthi ke usichazele iwebsite kanye no social media wakho. Okay. I-Facebook nginayo, i-personal Facebook yami ithi Zamabuhle Mtshali, uzongithola lapho. And then i-Facebook page uzongithola kwi-page kaMtshozana, ku-Facebook kaMtshozana. And then bese kuba ama-contact number. I-contact number yami ngizocela ukuthi engathi isikhathi esiningi ningangicontacta ku-WhatsApp.
because ama-call sometimes angikhona ukubamba njengomuntu osebenzayo ophinde ayenze-ke ibhizinisi eceleni. Uzothola ukuthi angifonela kanti ngisemsebenzini. Inamba yami ithi 078 300 1147. Nomuntu osebenzayo njengoba ngisho nje ngithi nami isikhathi esiningi ngisemsebenzini uyayenza le business. Mina ngiyenza ngisemsebenzini. Semsebenzini. Mangiphumile ngila. And ngiyasebenzeka. Angifuni ungasho, kuyasebenzeka. Ngizocela ukuthi wonke umuntu ayiqale le business azoyibona impumelelo. Uyabona mangabe ngithule lapho sakho ukuba ngenamba yakho angathi mangibambe kahle kodwa ngizwa ngathi kuthiwa ke 0718 300 1147 angathi mangibambe kahle kanjalo. Yebo ibaba. Sakuyasho ukuthi lapha uhleli nami mithi share ke imemories singathetha isho nje kanje ithini nje ke uphinde uyiphinde. Inamba yami ithi 078 300 1147. Ngiyacela ukuthi abantu ba contacte mayelana ne business. Strictly business, not okunye okuphuma eceleni. Bese kuthi ke lapha ke i-Facebook account yakhe, i-profile yakhe ubani? I-profile uzama ukuhle mtshali, uzoyibona nje i-picture yami njengoba ungibona kule video la ku Facebook uzobona i-picture yami. Yabona ngoba ngebe lapho inhliziyo yakho ngase ngayibona ngeyimude namhlanje ke angisemude ya bese ukuthi bafethu ke lapha na ku Facebook page yami ke umjozana ke ngihleze ngizenza izinto zenzeke bafethu wozonke ke nizofollow ke lapha nithola into ezimnandi lapha na ku Facebook page ke kamjozana akusho mina ke lapha kusho bani uzama ukuhle mtshali uthi woza lapha ku Facebook kamjozana Facebook page bese ngithi mina ukuthi banye bese ukuthi inswila xa sibonga sala kahle.